Kanti-ke isivulwe yonke imigwaqo ebivaliwe kulandela ukukhithika kweqhwa ezingxenyeni zeKwaZulu-Natal ngempelasonto. Umgwaqo okhahlamezeke kakhulu umgwaqo onguthelawayeka we-N3 phakathi kweGauteng neKwaZulu-Natal. Umasipala waseMtshezi Inkosi Langalibalele Local Municipality wakhe lo mgwaqo we-N3. Imeya yawo uMduduzi Miyeza isivakashele lapha ezindabeni zethu uzosilandisa ngekubonile. Mhlonishwa, siyakwamukela ezindabeni zethu. Sichazele nje ngesimo enibhekane naso ngempelasonto kusukela ngoLwesihlanu nosizo-ke engabe nilihlinzeke abantu akade bevaleleke ku-N3. Ngibingelele kuwena msakazi, ngibingelele nababukeli ekhaya. Umsebenzi obulaphayana endaweni yaseMtshezi ebesiwenza ukulekelela abantu ebebevalelekile ngenxa yokuthi bese kunabantu othola ukuthi bavaleleke ngabo-6 ngoFriday kuze kuzoba ngakusasa akukho izinto ebese beyitholile. So sasesibuka-ke siwumkhandlu ukuthi asikwazi endaweni yangakithi ukuthi enesengaze kuzoshonela abantu ngakhona. Sasithi siwumkhandlu asisukume-ke nokubambisana nosomabhizinisi bakhona eMtshezi kanye nama-NGOs akhona laphayana eMtshezi. Sasukuma-ke sayolekelela, silekelele kakhulu-ke ngenxa yokuthi abantu kukhona ebebehamba ney'ngane ey'ncane futhi abantu bebengeke bekwazi ukushiya iy'moto bahambe beyothenga between iMoyi River noMtshezi ngoba khona bebevaleleke phakathi nendawo. So it's 32 kilometers ukusuka eMtshezi uyeSkhoti. So uyabona ukuthi mawuphakathi nendawo amakhilomitha okumele ukuthi ulokhuzi wahamba. Sasibona ukuthi no asilekelele-ke sabahambisela-ke amalokhuzi amasendwishi nokudla namanzi senzele ukuthi bakwazi ukulekelela ngenxa yokuthi siyaqonda ukuthi kunabantu abadla amaphilisi usuku nosuku. Ngakho-ke awukwazi ukudla amaphilisi ungazange kube khona okudlayo. Ingakho-ke siwumkhandlu waseNkosi Langalibalele sithena sisukume siyolekelela. Abantu abaningi bakhale ukuthi usizo luphuzile ukufika ngabe konakale kuphi, ngabe kubanga khona ukuxhumana mhlambe komasipala bendawo mhlambe nohulumeni wesifundazwe, ngabe khona la ikuphi la ubona ukuthi kushode khona ukuze ukwazi ukuthi kulungiseke ngesikhathi esilandelayo? Iqiniso ukuthi usizo luphuzile ukufika. Ingakho-ke nathi sithena asisukume ngenxa yokuthi bekuvalelekile abantu uma bevalelekile ingekho into ebebengasizakala ngayo. So sasithi kulesi sikhathi besavalekile while kuseza usizo from iprovince yethu yaKwaZulu-Natal asikwazi ukuthi sibalekelele ngenxa yokuthi bakwazi ukuthi bathole ulokhuza ukudla. Kodwa kuningi esikufundile kulesi simo lesisenza isimo lesi singajwayelekile ezikufundisa izinto eziningi usuku nosuku ukuthi mhlambe kumele uhlezi uyilindele izimo ezithi ayifane nalezi ukuze uzokwazi ukuthi uyihlinzeke ukuze abantu bengagcini ngempela kuthiwa bayaphangalala bekwazi ukuthi basizakale. Ngaphandle-ke kwalabantu akade bedlula ngendlela abavaleleke ku-N3, abantu emphakathini yenu la kumasipala wenu isimo sibaphathe kanjani nokuthi luphi usizo enibahlinzeke ngalo? Yabona nje ngoba kade ngiza ngapha endleleni ngiyawathola ama-messages abasho ukuthi khona abafelwe imfuyo yabo eziningi nje izinto ezonakele. Sisalikhiphile-ke ithimba lethu kumasipala la ka-disaster ukuthi alihambele zonke lezi ndawo esebezwile ezithintekile ukuthi bakwazi bese siqoqa yonke information bese sibona ukuthi singabalekelela kanjani siwumkhandlu waseNkosi Langalibalele. Okay, so kwesikhashana ukusho ukuthi njengamanje ukhuluma ngendaba ukuthi nisahlola ukuthi umonakalo ukuthi ungakanani? Sisawuhlola umonakalo ukuthi ungakanani. Nami nje ngomunye wabafelwe izinkomo, kodwa-ke angisho ukuthi singalokho sekumele ukuthi mhlawumbe ngingakwazi ukulekelela abanye abantu engaziyo ukuthi bayadinga ngempela usizo. Ibona la besithi aqoqe yonke information bese sikwazi ukuthi sibalekelele. Ngocabanga ngesikhathi esizayo esilandelayo ikuphi okufanele kwenzeke ukuthi sigweme isimo esigcine sibhekane naso? Ngoba kade ngisho ukuthi izimo lezi engajwayelekile kumele ukuthi sikwazi ukuthi sihlinzeke ngezinsiza okungenza ukuthi uma siphinda sihlaselwa isimo esifana nalesi kube lula ukuthi kusizakale abantu bakithi ngoba iqiniso akakwazi ngempela umuntu ukuthi engahlala 24 hours engasizakele ngoba kuze kwayo nomuntu nje ophangalalayo. Lokho akumele ngempela, kumele ukuthi sihlinzeke kungasewona-ke kuphela sithi umkhandlu waseNkosi Langalibalele ufuna wenze lokho, kodwa mhlambe kuyona yonke imikhandlu even neprovince nayo ibe nezinto eyaziyo ukuthi ziyashesha uma kuthiwa kunesimo esifana nalesi bakwazi ukuthi balekelele. Sibonga kakhulu. Leyo bekuyimeya yemasipala iLangalibalele Local Municipality eMtshezi.